Kukhona abantu abathi mabahlaselwa inkinga, everyone must know utshele nesitha sakho. So a good energy iyadingeka ukuthi ziphaphamise, zibheke ukuthi esipilini ukuthi I'm a winner, ngizondlula, I'm going to overcome this. Emakhosini, Thokozani, Camagu, Lesedi, Kganya, Onika okhulumayo. Please don't forget to like and subscribe. Onika namhlanje uzokhuluma ngabantu abaphuke imimoya. Remember, la emhlabeni sikhula ngawo ama-problems. Akekho umuntu othi ukhulile angazanga experience inkinga. So abanye ibashiya inkinga, zibashiya kwabanye abantu. Inkinga iyamguqula umuntu, inkinga iyamchange umuntu. Ngazalwa umuntu onenhliziyo enhle ikujike and you are not even aware ukuthi hawu sengiphenduke uSathane ucobo lwakhe na. So kunabantu bareka Sotho ba-jeering, abantu abathwele abanomthwalo omkhulu, and the danger of that ukuthi isitha sakho siyabona ukuthi sihawufa ngawe. We've got abantu abaphuke ngisho nama-tone yama-voice abo, ukuthi ukhuluma nomuntu umthole uyabona lo muntu ukuthi uphukile emoyeni. It's a bad habit. Yazi, you rather pretend as if ngathi right ungekho right. Cause uma unjalo uzoba ne-negativity enkulu nasebantwini. Konke la uhamba khona uyoletha ubumnyama. Ingakho namhlanje usoleka everywhere ukuthi uyaganga lo muntu. Ngeke bathi ugangelwe, bazothi uyaganga, cause i-energy yakho ibulala i-energy yabantu abapositive. That's why namhlanje bakukhohlwa nanoma ngabe bekufanele uthathe emsebenzini. Umuntu bakukhohlwa cause uyile type ekuthiwa hey lo muntu onari loyo. So zamani ukulungisa i-energy, ama-energies enu. Cause kwanaye umme onika ma ufika kuyo ukhuluma naye. Khulume onika usebenza ngama-online consultations. By the time u-inquire for ukuhlola consultation noma online consultation noma isithunywa class, umme onika on the day, I'm sorry to say this, kodwa I need to be true to you, ukuthi umme onika angaza kunake next week. Uhamba nabagijimayo. Kukhona umuntu onama-problems kodwa mawuthi uyambheka, hayi uyahamba nanoma khuluma. There are people abazothi abhale i-message. Thokoza gogo, Emakhosini, Lesedi, Kganya, ngizamkela zonke ngoba mina zangisebenzela zonke. Thole umuntu akusendela u-message ukuthi me Onika, I'm inquiring for isithunywa class. By the time ngithi, can you please use audio via WhatsApp with the audio advantage, you'll find lo muntu loyo as prepare to show ukuthi uyazi ukuthi une problem, uwile umoya. And nekikupa gore imagine, and it's a long audio. Ngivele ngithi hayi akabi ready lo, angizombona. Kube khona lo, gogo yazini, yo sengibuya endaweni so le energy yakhe yengidonsayo ngaleso sikhathi. Angeke ube umfundisi unari bese uzitshela ukuthi i-congregation yakho izokulalela, uzoyilalisa. So uzobona kanjani? Kufana nomntana ogangayo, umbona kanjani makagula? Ukuthi abe nari. So iyafana nayo le engikhuluma ngayo. Tone of your voice is very important ukuthi uyitrain, ukuthi
ibe alive. It starts with you. Akunanyanga, akunamporofite ezokupha umuthi noma leso siwasho esithi sebenzisa futha uthule nje, geza uthule nje. Yonke into, it goes with the power of a tongue. Power of a tongue. Because of ne same applies. Abathakathi mabanithakathi bakhuluma with hatred, anger, ukuthi akuyenzakalezi kanje kuwena. Akangathola umsebenzi, akahlaselwe ama distractions with energy. So mangikhuluma ukuthi angeke uphiwe i-treatment kungatshelwanga ukuthi ulwe. So uzolwa kanjani? Because of your tone of your voice, ifile, and iphuma kuphi? From your inside your body. That's why ngisho ukuthi sakhona ukubona ukuthi yo critically nje damaged lo muntu emimoya. So kanjalo any spiritual healer angakutshela noma yini, uzovuma noma yini ngoba ukhathele. Now we are facing one person with 1,000 demons. Learn ukuthi uphaphame, ungavumi ngawo. Still remember ekhambeni ubaba wami, there was time whereby ngizwe pain bengathi ngishayiswe imoto or ngishawe ngeplanka. But ngoba bengazi ukuthi engeneni kwami ngiyondlula ezitheni, ngingazi ukuthi bengibekelwe lapho ngoba nobaba akahambanga ngendlela right, uhambe ngesandla somuntu. Kodwa ngibesengisho ukuthi makube ningiphinda ngayo edle ubabami angizi ukunibonisa. I still remember ungidlula le 100 meters esitheni. Bengibhamba ngathi ngutsotsi, ngichere esekazi mina. Kodwa ngizothi mangifika nje lapho endlini, yes. Aliya pain, hayi ngempela bengingathi mabalikhiphe lenyawo. So you need to be like that. Kukhona abantu abathi mabahlaselwa inkinga, everyone must know, utshele nesitha sakho. So a good energy iyadingeka ukuthi ziphaphamise, zibheke ukuthi esipilini ukuthi I'm a winner, ngizondlula, I'm going to overcome this. So that nakusasa uzokwazi ukuthi makuthiwa ilwa nasi sitha, bhekana naso nayi, nasi sifutho ilwa naso lesitha nasi la, siyasidonsa ngale insebenzo. Uwazi ukuthi uyolwa ngempela naso. Nanoma singathi siyabuya ebusuku siyakuhlasela, sikuthole ukuthi ufem. So train your brain. I-brain yakho izo traina umlomo wakho nenhliziyo yakho, uyifundise ukuthi ingabi dustbin yama problem, because iya change completely. Lesedi Kganya, Emakhosini, Camagu. Please don't forget to like and subscribe. Amen.